Phela la komakhaya akunethezwa la akunethezwa la makukhulunywa ngesintu hayi akuzonethezwa la. Uyabona ke kule yomnomzana uqinisile ugadla bafana. Ubaba ugadla uqinisile kulena nje kule ekukhulunywa ngayo yokuthi yini umnomzane ubani umnomzana ugadla uyihlaba esikhonkosini akunethezwa phela la komakhaya akunethezwa akuyi ngokuthi kukhona bani kuleli sayidi cha kuya ngeqiniso nje angeke uthi ungalotsholelwa uyihlo noma ke uafforde ukulobola bese kuthi umnomzane ayikho leyo nto leyo umnomzane ngoba naku usulobolile usunomfazi bese kuthi umnomzane ayikho leyo nto leyo nisithatha leso sinto isintu sakiphi indawo esaphi ngoba kusona esakule planet akusona esakulomhlaba ayikho leyo nto leyo uma ngabe uhambile wayosebenza wa-afforda walobola awuyena umnomzane kumele uganise ingane yakho noma ingane yakho iganwe makweyentombazane kumele iphume makweyensizwa kumele ifake umakoti then umnomzane-ke ngoba usunomzana ngoba umuzi ovela ey'nganeni zakho umuzana wakho loyo owakho yilo wakhe ngey'thukuthukhu zakho uwakhela uyihlo uwona-ke umuzi wakho loyo umuzana yilo owakhelwe ingane yakho noma owakhiwe ingane yakho iwona umuzana umnomzane wena ngoba usukhiphe inxiwa noma usukhiphe ingane yayovusa umuzi wendoda na usumnomzane qinisile impela ugadla lapha ugadla qinisile ya singomakhanya sithi kule sicheme nogadla kulena nje abanomzane ugadla uqinisile nonke nina enizibiza ngabanomzane just because senilobolile seninabafazi niyasangana nina nibona abanomzane nina ningamadoda nomahluko phakathi kwendoda nomnomzana ningamadoda nina umnomzana akuyona into kaNombani akusiyimvula enetha Nombani anibona nhlobo abanomzana futhi niyogcina ningebona ngoba nihalela into eningakafiki kuyo. Ngiye ngezwe einsukwini kuthiwa bekutrenda ukuthi yini umnomzane babeka abanye bathi umnomzane umuntu oganiwe nabanye babeka ngendlela babeka ngayo. Mhlambe lento kuyadinga ukuthi sihlahlele kahle because sizosifike kumnomzane nje khona abantu abangaka-understand ukuthi yini indoda khona abantu abangaka-understand ukuthi yini insizwa yabo so lezi zinto lezi zonke kusiwa kwinsizwa because asikuye ukuba umfana umusa umfana usukungakenzi lutho ukuba insizwa ukuba indoda ukuba umnomzane lezi zinto ziyigaba ezehlukahlukene kodwa zonke zilinkwe into eyodwa zilinkwe izenzo zomuntu noma izenzo zomfana ezimenza ukuthi abe insizwa izenzo zensizwa ezimenza ukuthi abe indoda izenzo zendoda eziyenza ibe umnomzane. Yes, uqinisile ufo kwamakhanya umnomzane nendoda akufani right ake siqale emtsizweni insizwa uba insizwa ngezenzo but kunabantu abazi ukuthi yena just because yena indoda akayibheki ulahla phansi manje sekumenza ukuthi abe insizwa lokho no akukwenza insizwa lokho ayikho one sided lento le ayikho iaction eyodwa noma asikho isenzo sisodwa senzayo bese kuba ukuthi sekuphelele usuyinsizwa no yabo izenzo abazozibona abantu kuwe base beyasho bathi cha uyinsizwa kuzokwenzeka omunye akubona ukuthi uyinsizwa ngokuthi uyashaya isibhakela kuzokwenzeka omunye akubona ukuthi uyinsizwa ngokuthi ekhaya uresponsible mhlambe noma ushaya ingoma kakhulu lokho kwenza insizwa yabo kuhlukahlukene izenzo zakho ezikwenza ukuthi ube insizwa futhi lezo zenzo ngeke zifane
omunye uzobona esinye isenzo asilinke nomnsizwe, omunye abone esinye isenzo asilinke nomnsizwa naye. Hayi ukuthi ngesenzo sisodwa wona usiyinsizwa. Yabo? Just because wena ukwazi ukukhuluma nentombi mhlawumbe ayikho intombi edabula kona ukuthi usiyinsizwa, no. Omunye uzobuka ukuyiphatha komunye umuntu athi wow, insizwa le. Indlela ehlonipha ngayo, hayi insizwa le. Iyakwazi ukuzehlisa, iyakwazi ukuxolisa, iyakwazi ukukhuluma nezinye insizwa, yabo? Izenzo ayibonayo lo muntu, nomunye uzofika abona okunye. So izenzo, it's a collective of izenzo. Yabo? Not isenzo sisodwa. Siye ebudodeni. Nakhona ebudodeni, it's a collective of izenzo. Manje abantu abaningi bazi ukuthi just because engiganiwe kusho ukuthi engiyindoda. No. Kunabantu abalotsholelwe la. Abalotsholelwe abazali angakwazi ukujuluka, ubeka isenti phezulu kwesenti, udla irice nerama, angakwazi inhlobo. Wama nolotsholelwa nje nalowo makoti wakhethelwa, walethelwa ngetray. Lo muntu azikho izenzo ayidisplay ukuthi aganwe, wenzeliwe. Yabo? So akusho ukuthi usozomana athole isicoco sokuthi useyindoda. Kumele kubukeke izenzo kuyena ukuthi no, ayicha sambona eseva, sambona ebeka isenti phezulu kwesenti, sambona ehamba eyodayisa ama-aphula, waze waganwa, uyindoda. It's a collective of izenzo. Yabo? Kunabantu lana abanamakhosikazi kodwa amakhosikazi abo ayilobola wona. Nqwaba abantu besisa abaningi manje zothini bayalobolelwa amakhosikazi abo. Amakhosikazi abo abanika imali athi mihamba ungilobole noma bagcwalisele, yabo? Bese yafika ezogqosha umuntu athi ngiyindoda. No, it's a collective of izenzo ozenzayo ezikhombisayo ukuthi uyindoda, futhi hayi isenzo sisodwa, izenzo. Omunye umuntu uzokubona ukuthi uyindoda ngokuthi mhlambe wena washiwa unkosikazi, wakhulisa ingane uwedwa, wadisplay ubudoda, wayikhulisa ingane zazo zakhula zahamba zayofunda ema-university zathola imisebenzi, uyindoda. Yini leyo? Isenzo leso, yabo? Omunye uthola ukuthi uzoseganiwe ahlule ukuhlanganisa umndeni wakhe, amshiye unkosikazi. Lo muntu usayindoda namanje just because uganiwe. So it's a collective of izenzo. Bese siya kule yamnomzane. Yabona-ke le kaMnumzane icacile, uyihlabe esikhonkosini umfoka amakhanya. Izenzo nakhona, uma usukwazile ukuthi ube nengane oyikhulisile, wayifundisa, wayinika iyalo, yaze yenza lokhu okwenzile, yaba yikhophi yakho, yaganwa, yavusa umuzi wakho umnumzane. Noma wakhipha ingane yentombazane, yaliphakamisa igama lakho, yahamba yaya le la iganyele khona, yayobizwa ngegama lakho ukuthi uMagumede, lo ngobuza lo Gumede, umnumzane. Kodwa yonke lento le ilele kwini? Kwizenzo. Singayisami into one thing ukuthi oh, just because mina sengiyimpunga ekhanda kusho ukuthi ngumnumzane. No. Just because mina ngimpunga nginomkhaba kusho ukuthi ngiyindoda. No. Izenzo zithini izenzo? Siyabonga kakhulu.